Imini yesabatha ayibenhle kwabangcwele. Sizovula ngesihlabelelo 85. Inkosi busephama webanga. Ngonile ebusweni bakho
Amen. Isihloko salentshumayelo sithi umprofethi kaNkulunkulu nabaprofethi bamanga. Amen. Umprofethi kaNkulunkulu nabaprofethi bamanga. Yini umprofethi kaNkulunkulu? Umprofethi kaNkulunkulu umuntu othunywa uNkulunkulu ukuba ezoshumayeza abantu noma ezofundisa abantu ukuthi benze lokho okufuna uNkulunkulu. Umprofethi kaNkulunkulu ngumuntu othunywa uNkulunkulu kubantu ukuba edlulise umyalezo ukuthi benze lokho okufuna uNkulunkulu. Amen. On the other hand, abaprofethi bamanga ngabantu abayebeze kubantu benze sengathi abakhulumayo bakuthunywe uNkulunkulu, kodwa bebe bekhuluma into yabo engahambisani nalokhu abakuthunywe uNkulunkulu. Deuteronomy 10 verse 12 to 13 kuthi, manje ke Israel, uJehova uNkulunkulu wakho ufunani kuwe na? Ufuna ukuba umesabe uJehova uNkulunkulu wakho, uhambe ngezindlela zakhe zonke, umthande umkhonze uJehova ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho, ugcine imiyalo kaJehova nezimiso zakhe engakuyala ngakho ngalolo lusuku ukuba kube kuhle kuwe. Amen. This is the gist of the matter. Ileyo nto efuna uJehova kuwe ukuthi njengoba uthi uJehova Israel ufunani kuwe. uJehova ufuna ukuba umthande. uJehova ufuna ukuba umesabe. uJehova ufuna ukuba uhambe ngezindlela zakhe zonke, umkhonze ngenhliziyo yakho yonke nangomphefumulo wakho wonke, ugcine imiyalo yakhe nezimiso zakhe uJehova owayala ngazo Israyeli mhla uJehova eletha inkolo yakhe entabeni yaseSinayi. Akukho futhi okunye ongabuye ukukhande okwedlula lokho. This is the criterion yokuthi ubone ukuthi uJehova lo muntu okhulumayo unomyalezo kaJehova. This is a yardstick. This is a benchmark yokuthi lo muntu ophambi kwami ukhuluma yona yini into oyithunywe uJehova. Kuleli sonto ledlule sike sahamba saya kwimfundo ephakeme, ngase ngihlangana noprofessor. Uthi-ke uprofessor kimi, uyazi ukuthi kunomuntu othi unguChrist. Lo muntu othi unguChrist unabalandeli abawu-3 million. Laba balandeli bakhe abawu-3 million bayakholwa ngey'nhliziyo zabo zonke ukuthi lo muntu othi uChrist ngempela. Ngase ngethuka
Ngithe mangifika ekhaya ngase ngimgogisha lo muntu. Ngase ngithola iYouTube yakhe. Ngase ngiyamuzwa eshumayela. Uma eshumayela lo muntu ngempela uyasho ukuthi unguKhrist. Futhi unabalandeli abaningi ngendlela abayisimangalisi. Njengoba ethi uprofessor bako 3 million. Ngempela bako 3 million. Njengoba ubone nje abalandeli bamaNazaretha ehleli. Lo muntu ufundile. Lo muntu ukhuluma ngesingisi. Bese kuba nabantu ababili abathatha abahumushayo. Behumushele kwezinye izilimi ngoba lapho okhona ushumayela khona kunabo bonke abantu abamnyama ngezilimi ezahlukene. Athi hawu. Kanti uprofessor beqinisile. Lo muntu ngempela uthi uKhrist. Lo muntu ngempela ulandelwa abantu abangaka. Ngase ngiyamlalela ukuthi uthini. Uthi lo muntu nguKhrist. Into kufanele niyazi ukuthi aqalanga ngoJesu kuba kube khona uKhrist. uJesu uyafana noProfethi Muhammad. Aqalanga ngoJesu kuba kube khona uKhrist. Ngaphambi kwaJesu wayekhona uKhrist. Nangemuva kukaJesu ukhona uKhrist. Uthi lo muntu uma econvince laba bantu ufunda noma engayifundanga kodwa bekhuluma ngencwadi kaJohane oqala verse 4. uJohane oqala isahluko 4 verse 1 to 3. Uthi uJohane bathandekayo maningakholwa yibo bonke omoya ukuthi bangaba kaNkulunkulu. Ngokuba baningi abaprofethi bamanga abaphumele ezweni. Yazini umoya kaNkulunkulu ngalokho. Bonke omoya abavumayo ukuthi uJesu Kristu ufikile enyameni bangaba kaNkulunkulu. Lo moya ongamvumi uJesu akasiye okaNkulunkulu. Lowo ongumphiki Kristu enizwe ngaye ukuthi uyeza nalokhu usefikile ezweni. So inkulumo yakhe yokuthi unguKhrist noma unguKristu ibigxilela ukuthi umuntu ongavumi ukuthi uJesu ufikile ngenyama, lo muntu umphiki uKristu. Lo muntu lowo umprofethi wamanga ngoba uphika uJesu ukuthi ufikile ngenyama. Uthi lo muntu abantu bakholwa uNkulunkulu owumoya, kanti uNkulunkulu uza kubantu ezinyama. Uthi lo muntu uYeshua wayefana nabo bonke abaprofethi, kodwa into eyayihluke kuye umoya oyingcwele owamehlelayo. Kodwa lo moya oyingcwele wawungaqali ukwehlela yena nangaphambili baba khona. Manje ke lo moya oyingcwele wehlele yena. Ngakho uKhrist naye osenyameni. Uthi uJustice Mukhweng uma ufuna ukuthatha amanga
uwenze iqiniso ubowahlanganisa neqiniso bese ugcizelela amanga lelo qiniso lokugcina lilandele amanga igama elithi Christ lisho ukuthi ogcotshiwe the Messiah lo muntu oyibiza ngompostoli akaqamba amanga ukuthi uMessiah akaqalanga ngoJesu iqiniso lelo ngoba ukuthi Messiah kusho ukuthi ogcotshiwe kwangaqali ngoJesu ukuthi kube khona emhlabeni umuntu ogcotshiwe kodwa futhi uqinisile ukuthi kubhaliwe lapho ukuthi uma uphika uJesu umprofethi wamanga bhaliwe ushilo lokho uJohane ngakho ke lo mpostoli angizombiza ngegama uthi uYeshua akasekho ngokwenyama kodwa yena uyena manje osomele uMessiah ngokwenyama ngoba uMessiah umuntu ophilayo osenyameni ngoba lisho umgcobo ngaleyo ndlela lo muntu lona to any fool noma kumuphi umuntu ongayazi indaba kaNkulunkulu he will be convinced ukuthi lo muntu i-explanation yakhe ichaza ukuthi ngempela unguChrist ngempela unguMessiah and uzodetermina ngendlela yokuningi kwabantu abamlandelayo ukuthi ngempela lo muntu olandelwa abantu abaningi kangaka he is Messiah, he is Christ. Kodwa umbuzo uthi i-benchmark yokuthi umuntu unguMessiah imi kanjani? What is the benchmark? Ukwazi umbona kanjani umuntu ukuthi uMessiah? Ukwazi umbona ngokusho kwakhe ukuthi uMessiah? Ukwazi umbona ngabalandeli abantu sebaconvincile ukuthi ngempela uMessiah lo ngoba unabalandeli abangaka? What is the benchmark? uMessiah noma umprofethi umuntu osuke ethunywe uNkulunkulu. Umbuzo uthi umthuma ukuthini? Kuthi uJehova uNkulunkulu wakho ufunani kuwe? Ufuna ukuba umesabe, uhambe ngezindlela zakhe, umthande, umkhonze ngenhliziyo yakho yonke nangomphefumulo wakho, ugcine imiyalo kaJehova nezimiso zakhe okuJehova owakuyala ngazo mhla ezokunikeza inkolo yakhe. That is the benchmark. That's the benchmark. So i-benchmark yomuntu othunywe uNkulunkulu ukuthi efike emtshengise lokho uNkulunkulu owabafundisa khona abantu ofuna ukuthi bebe ngaphansi kwakhe. And lo Christ okhuluma ngaye, that is exactly what he taught to the people. Uthi uChrist from Matthew 5 from 17 to 19 uthi umthetho kaNkulunkulu umi ngunaphakade. Ngakho ke uma kuba khona umuntu
ongawulandeli umthetho kaNkulunkulu futhi efundisa abantu ukuthi bangawulandeli umthetho kaNkulunkulu noma bewugcina umthetho kaNkulunkulu, lowo muntu akangeke ngene embusweni wezulu. Imfundiso layo kaChrist ukuthi uma kuba khona umuntu ongawugcini umthetho kaNkulunkulu, abuye afundisa abantu ungawugcini umthetho kaNkulunkulu, lowo muntu lowo akathunyiwe uNkulunkulu. Lowo muntu lowo uyasikhulumela, akathunyiwe uNkulunkulu. Uma ngithi ngiyambheka lo muntu othi nguChrist, ikhanda lakhe liyimbongco. uChrist onekhanda eliyimbongco. But abalandeli bakhe ababona ukuthi this is not Christ. Lo Christ akagcini isabatha. Lo Christ akagcini nje umthetho kaNkulunkulu, but he is Christ. Akagcini umthetho kaNkulunkulu. Ngabafundisi lutho amandla ngomthetho kaNkulunkulu. Akagcini isabatha, akagcini lutho ophuca ikhanda, but he is Christ. And people, the 3 million people believe that he is Christ. Ngake ngathi kuleminyaka edlule ngathatha incwadi yeSatanism. Ngifuna ukuthola ukuthi what are the teachings of the Satanists. Ngase ngithola umsunguli weSatanism, uAnton LaVey. uAnton LaVey ubese America ngeminyaka yo-1960. uLaVey wavula isonto leSatanism eAmerica. Mhla uAnton LaVey ezovula leli bandla lakhe eAmerica, wafika esontweni ephucule ikhanda, wayesefaka ukholona. Yayingaziwa leyo nto ukuthi khona umuntu nje omfundisi ongaphucula ikhanda ewumlungu for that matter. Ngoba ekuqaleni abantu ababephucula amakhanda kwakuziboshwa. Zase ziyambuza intatheli ukuthi how lokhu kuphucula ikhanda lakho bese ufaka ukholo lokuchaza ukuthini. Uthi-ke uAnton LaVey, lokhu kuphucula ikhanda lami kuchaza ukuthi I am defying God. Ngiphikisa uNkulunkulu kulento eshoyo ukuthi abantu bengagudi. Kusho LaVey entatheleni, ngangikufunda phansi kubhaliwe. Lokhu kuphucula kwami ikhanda kuchaza ukuthi I am defying God. Uthi abantu abaningi they defy God kodwa ngoba bamesaba abakubeki obala ukuthi abayigcini imithetho yakhe. Babe lokhu bethi hayi isono inani kodwa mina ngiphumela obala ukuthi ngiyamchitha uNkulunkulu. uNkulunkulu akalutho. uNkulunkulu ungikhohliswa abantu. uNkulunkulu ufuna ukwenza abantu bebe zigqila zakhe. Usho uLaVey. Wathi eyami inkolo ithi zenelise ngenyama. Ungayikhuluma indaba ngomphefumulo ayikho. Zenelise ngenyama. So ikhona ke ngiphuca ikhanda. Leli ukuphuca ikhanda kuchaza ukuthi I am against the teachings of God.
Kodwa njenganamhlanje uthi-ke u-Anton LaVey amaKristu akamkhonzi uJehova, kodwa ngomlomo babethi bayamkhonza, kodwa bamkhonzi ngoba benza zonke izinto eziphambene naye. Kodwa mina ngiphumela obala ukuthi angimkhonzi, njengoba ngenza yonke lento ngiyenza ngoba ngingamkhonzi uJehova. Namhlanje bonke abafundisi bamaKristu baphuca amakhanda, bawaphuca. They are defying God. Abafundisi bamaKristu balokhuze bayinenwele abayiqonde emaceleni. Kuyini amashiskop enjengaleya, noma amaship noma amachiskop enjengaleya, noma amashif noma amachizi. Kodwa into esifana naleyo bonke. And kubhaliwe kuLevi ukuthi ukwenza njalo kuyisinengiso uNkulunkulu. kuLevi 19 verse 27 or 28. Kodwa bayawenza, that is a defiance of God. But they don't say ukuthi they are defying God. kuLevi 21, I think verse 5. Kubhaliwe ukuthi umuntu omfundisi akakwazi ukuthi ekunde ufana noNazaretha. Ngicabanga kuLevi 21 verse 5, from verse 5 please. Kodwa kuqhamuka umuntu uthi I am Christ, I am the highest priest of God. Thathani konke engikushoyo. But the question ukuthi ikuphi okuthunywa uNkulunkulu ozokutshela abantu? But 3 million people are following him. Bahlala ngisho elangeni belalele lokhu kukhuluma kwalomfundisi. Umprofethi wamanga. Uyibiza ukuthi umpostoli. Kodwa umprofethi wamanga. Ngoba ufundisa okuphambene noNkulunkulu. Even in appearance. Ungumprofethi wamanga ungakamuzwa nokuthi uthini. Thina safikelwa ingilosi. From appearance kwakutshengisa ukuthi that person is spiritual. Is not just a human being. Kodwa okwasekusele ukuthi umoya omubi noma umoya kaNkulunkulu. Ngoba lokho sasingakwazi ukudetermine. But how did we determine it? Sabuka imfundiso zakhe. Sesenelisiwe indlela ogqoke ngayo efaka ingubo emhlophe nanonke. Kodwa izimfundiso zakhe ezenza sibone ukuthi lo muntu uthunywe uNkulunkulu. Ngoba wathi eqala nje ukusifundisa wasifundisa incwadi yomthandazo weSabatha verse 3. Ukuthi mesabeni uJehova zizukulwane nezizukulwane nigcine imithetho yakhe anilobela yona uJehova ngencele yakhe uMose ukuze ukudumisa wena kwamukele uThixo uNkosi. Waqala lapho nje saqala ukubona ukuthi sesifundiswa manje na umuntu ovela ezulwini. Ngoba sahlale sifunda lento ngeSabatha, but azikaze siyihluphe ngokuthi ichaza ukuthini. Asikaze siyihluphe ngalokho. Asikaze siyihluphe ngalokho. Umprofethi kaJehova nomprofethi wamanga. Isithunywa sikaJehova nesithunywa sikaSathane. Kukhona abantu ababethi bazithunywa zikaNkulunkulu. Kodwa uma uthi uyabheka
isenzo siphikise lokho. I-benchmark yokuthi umuntu othunywe uNkulunkulu wenza kanjani kumphikise. Kumphikise. Manje na-ke kuleli bandla kufanele ukuba sonke sibe ne-benchmark. Kwenzekani lapho? Sonke sibe ne-benchmark yokuthi umuntu othunywe uNkulunkulu umbona ngani. Ngoba uma singakwenzi lokho sobe asizona ithunywa ikaNkulunkulu. Sobe asizona ithunywa ikaNkulunkulu. Ngithi ke ayisasebenzi lento. Athi mbatshela into abayilungisa. Ngithi ke ayisebenzi nale. Ngithi ke kufanele sazi ukuthi umuntu othunywe uNkulunkulu umbona ngani. Ngoba uNkulunkulu ulethe ingilosi kithi ukuthi senza abantu ukuthi bangene ezulwini. Don't lose that vision yokuthi uNkulunkulu usithume ukuba senze abantu bangene ezulwini. And abantu abazukungena ezulwini ngaphandle kokuthi begcine umthetho wakhe. There's no way, there's no shortcut. Ukuze abantu bengene ezulwini kufanele ukuthi bagcine umthetho wakhe. Amen. There's no shortcut. Noma abantu abangamaKristu bengathini bekhulume nge-new covenant and what, but we listen to what Jesus said. Ukuthi uJesu utheni? Uthena uJesu uma ngabe ufundisa abantu, uma ngabe ungawugcini umthetho kaMose, ubuye ufundisa abantu ukuthi abangawugcini umthetho kaMose, angeke ubone umbuso wezulu. That leyo nto leyo ayikwazi ukushintsha. Kanjalo kuMathewu 7 verse 21 to 23 uthi uYeshua noma ngabe you can keep on saying Nkosi Nkosi siphilisa abantu ngegama lakho. Nkosi Nkosi sikhipha amadimoni ngegama lakho. Nkosi Nkosi senze imangaliso ngegama lakho. Kodwa uma ngabe ningayenzi intando kaJehova okugcina umthetho wakhe, nothi manifika ngaphambi kwami ekufeni kwenu ngothi sukani kimi benzi bokubi anginazi. Usho njalo uYeshua. That is what I'm going to say. Ngothi sukani kimi benzi bokubi anginazi. Kodwa ke le ndaba yabaprofethi bamanga singayibuki kumaKristu kuphela, sibuke kithi. Ngoba
ngaphezu kwaYeshua uNkulunkulu kithi usithumele umprofethi Izashembe ukuthola uNkulunkulu. Amen. Ukuthi ke umprofethi Izashembe utheni? Are we following what umprofethi Izashembe okushilo? Because i-benchmark yethu umprofethi Izashembe on top of what God said. Uthi uNkulunkulu kuLevi 27. Angisazi noma uLevi 27 noma uLevi 20 verse 27. Levi 20 verse 27. Uma ngabe owesilisa noma owesifazane engenwa idlozi akabulawe. Uma ebulawa igazi labo liyobuzwa kubo. Usho uNkulunkulu. Then how does our prophet support that? How does our prophet support that? Uthi uShembe enjumaleni yakhe ka-1925 xwayani izangoma ngokuba ziyiladi nesihlalo sikaSathane phakathi kwabantu. Ningasingenisi sangoma ngamasango emzini yenu nalapha ekuphakameni nakuyo yonke imizi kaNkulunkulu, nize ningasingenisi, ningaganiselani nezangoma batabami, ngizogcina lapho nje, ningemukeli lutho esandleni saso. That is the teaching of our prophets, which we must follow. Siyathanda asithandi asikwazi ukushintsha lokho, ngoba uma sikholwa ukuthi umprofethi Izashembe ukuthula kube kuye wayethunywe uNkulunkulu, kufanele lokho okushoyo sikulandele. Kufanele sikulandele. Noma imuphi umuntu okhuluma nabafileyo ngokwakhe ningasihlanganisi naye ngendlela zonke, ngokuba lowo uyihlalo semimoya yobumnyama eyaliwe ezulwini yabuya ngaye lowo ukuba yonakalise umhlaba ukuze kwande umbuso wobumnyama. Amen. Kwande umbuso wobumnyama emhlabeni ngokuba isebenzela ukuthobisa uJehova. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi uma umuntu ngokwakhe ekhuluma nabafileyo, thina kuleli bandla singahlanganisi naye, ngoba uyisihlalo semimoya yobumnyama eyaliwe ezulwini. Umuntu okhuluma nabantu abafileyo, niyamuzwa ukuthi umprofethi uyibeke kanjani indaba? Ake ngilifundele yona. Noma imuphi umuntu okhuluma nabafileyo ngokwakhe, ningahlanganisi naye ngandlela zonke, ngokuba lowo uyisihlalo semimoya yobumnyama eyaliwe ezulwini yabuya ngaye. Niyayizwa leyo ndaba? Lo muntu uyisihlalo semimoya yobumnyama eyaliwe ezulwini, kodwa ithema isiza lapha emhlabeni yabuya ngaye. Izokwenzani emhlabeni? Izele ukuzonakalisa umhlaba ukuze kwande umbuso wobumnyama emhlabeni ngokuba isebenzela ukuthobisa uJehova.
ngamanye amazwi le mimoya isebenzela ukuphikisa uJehova ukuthi wena Jehova awulutho. Kusho imoya eyaliwe ezulwini. Batabami uma nike nangenisa isangoma naba nemimoya engcolileyo kulobu uNazaretha niyokwazi ukuthi kusukela ngalelo langa lobu uNazaretha sebufile. Abusekho. Ngokuba isitha sokuqala sikaNkulunkulu isangoma. Ngokuba kuye kuthi nxa uJehova eshaya umthetho ngomlomo womprofethi bese noSathane eshaya umthetho ophambene nokaJehova. Bese noSathane eshaya umthetho ophambene nokaJehova ngomlomo wezangoma. Niyabo bonke abakhothama emimoyeni enqatshiwe nguJehova. Kunomuntu la kade ethi inkosi. Lize sekufika abanye bethi hayi sengathi uyisangoma. Engacabanga ukuthi ngikhuluma nabo kuyihlanganele nje. Kodwa lo muntu uyikhethile inkosi akaseyisona sangoma. Amen. Aqali ngaye futhi. Ikhona enye inkosikazi eAfrika lapha isangoma ewuthisha namhlanje nayisona sangoma. Amen. Yafika yakhetha inkosi kwa iyafana nathi ayiseyona sangoma. Nalo mama ofike ekseni engacabanga ukuthi le ncwadi ngivulele yena kuzenzekalele nje. Ngoba lento leyo ukuthi ngikhulume ngezangoma eyami inkonzo ngibele ngiyiqale manje ngiyilungiselela. Engichaza ukuthi nizwe ukuthi uma njengoba sithena umama lo akahlambuluke before engene lapha hayi ngoba simbandlulule noma sithanda kusho umprofethi. Niyayizwa leyo nto? Akushathina and we've got no way. Akushathina kusho umprofethi. Umprofethi wathi batabami ayikho ingozi enkulu engase inehlele ukwedlula ingozi yokuba isangoma singene phakathi kwenu. Uma niyena singenisa batabami niyobe nilibulele ibandla nimxoshile uNkulunkulu phakathi kwenu. Uma isangoma sike sangena phakathi kwenu ngenkani nibothatha amagugu kaNkulunkulu niphume nawo nisishiye sodwa. Ngokuba uma nihlalile naso uJehova ehambela phakathi kwenu impela niyakwehlelwa ngokubi. Ngokuba uJehova uyakuloba ukuba nimhlukukile ngalolo usuku nangenisa isitha sakhe phakathi kwendlu yakhe eyingcwele nadla naso naphuza naso. Khona umoya wobungoma uyakunehlela nonke nabantwana benu. Noma nithandazelwa ukuba usuke lo moya kini nabantwana benu khona aniyukusinda. Ngokuba niyobe senimxoshile uJehova osindisayo namukela umoya wesangoma ukuba ubuse endlini kaJehova. Ukuba ngingumshumayeli usikhakhane lento ngabe ngiyikhuluma ngayifundile. Ngoba yena uvele ikhulume yonke njengoba injele engayifundi phansi. Kodwa sengigugile mina ngisakwazi ukuba ngingayifundi. Ngalolo usuku uyakuphela umthetho kaJehova phakathi kwenu, kubuse umthetho kaSathane ofike nesangoma enisingenise endlini kaJehova ukuba nixoshe uJehova ngaso. Ngokuba uJehova akahlali lapho kubusa khona isangoma.
Mhlawumbe kungenzeka ukuthi kuleli ibandla lamaNazaretha kuhambe kube nabaholi abayovumela isangoma. Akababikho manje. Kodwa mhlawumbe kuyokwenzeka ukuthi kube nabaholi ebandleni lamaNazaretha abayohlala nezangoma. Niyokwazi ukuthi lokho kusho ukuthini. Ngoba ubaba mkhulu ukuchazile. Niyokwazi ukuthi kusho ukuthini. Mhla kwenzeka angisho sekwenzekile manje akenzeki. Kodwa mhla kwenzeka niyokwazi ukuthi kusho ukuthini. Niyokwazi ukuthi kwenziwa yini ukuthi noma sithandazela umuntu oyisangoma umoya wobungoma ungaphumi. Lo muntu uze umbulale kodwa sithi siyamthandazela. Uyobuzwa ukuthi thina sivumele izangoma kubahlale nazo. Akusho mina kushushene. Niyokwazi ukuthi leyo ndawo eniyobe lihleli kuyo akekho uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uxoshwa ngokuthi ufake isangoma esontweni. Akusho mina kushushene. Uthi ubaba ilanga uNazaretha aqala ukufika emhlabeni kade kwafika. uNkulunkulu wayethumele umuntu emhlabeni ekuphembe kuNazaretha. Emva kwakhe bese kuqhamuka abaholi abanganawo umoya kaShembe. Bese beyona lento ngokuthakathaka babo beyona. Kungenzeka ukuthi nakuleli ibandla lamaNazaretha ngoba uShembe washo njena emva kwesikhathi kuqhamuka abantu abangabaholi kuleli ibandla. Kodwa bese benikhipha endabeni kaNkulunkulu njengoba ubaba omkhulu ekhuluma nje. Kungenzeka ukuthi kwenze into enjalo. Kungenzeka ukuthi kuhambe isikhathi la ebandleni lamaNazaretha kube nabashumayeli abayizangoma, kube nabafundisi abayizangoma, kube nabakhokheli abayizangoma. Ibandla ligcwala izangoma. Kungenzeka lokho. Uthi ubaba ilanga uma ngase mina ngiphuza utshwala ningegcine nonke seniphuza utshwala. Uthi mina ngeke ngicabange lokho ukuthi njengomuntu ohlonishwa kangaka amaNazaretha ngingawadukisa kalula. Uthi kungenzeka ukuthi emva kwami kube nabafundisi abaphuza utshwala. Uthi nithi ngenzeka ubabila ukuthi emva kwami kube nabafundisi abaphuza utshwala. Njengamanje na abakho abaholi abaphuza utshwala leli bandla. Njengamanje na amaNazaretha akaphuza utshwala. AmaNazaretha anamhlanje akanazo izangoma. AmaNazaretha anamhlanje akawahlabela amadlozi. Sisenenhlanhla kwamanje. Kodwa kungenzeka ukuthi emva kwesikhathi leyo nto yenzeke. Kungenzeka. And ukuthi kuzokwenzekani nokuthi leso senzo uNkulunkulu sekhona eniphakathi kwamaNazaretha, you will be determined by lento eshiwo ubaba mkhulu. Ukuthi uma uke navumela izangoma ukuba zibe phakathi wenu nobe seniqedile ngoNkulunkulu. Nobe seniqedile. Kulula kabi ukuba ususe uNkulunkulu eduze kwakho. Vele uvumele izangoma kuba zize kuwe. Kulula kabi ukuthi ususe uNkulunkulu esontweni. Vumele izangoma kuba zizosonta nawe. Suphume akusho mina ushushembe. But to us this is a warning. Ukuthi nibuke ukuthi nibheka ukuthi
nazi ukuthi uma nike navumela izangoma zangena kuleli bandla nobe niqedile ngaleli bandla. Uma nje nike navumela izangoma, umuntu ozongena kuleli bandla umuntu othi ngizofuna ukukholwa, ngizofuna lo moya wobungoma usuke kini, bese siyamhlambulula, bese engena, bese simcelela uNkulunkulu naye eyicelele, ngoba ubungoma ukwazi ukuthi ukususe wena kususwa umuntu okubuye. That must be very clear. Ukuthi ubungoma ngeke ngikuthandazele mina ukuthi akusuke ungoma kuwo. Ubungoma kususwa uwe. Kusho wena utshele umoya lo wena ukuthi mina sengikhethe umoya kaNkulunkulu. Ngakho ke wena moya suka kimi. Sengikwalile. Umoya wobungoma waliwa umnikazi wakho. Mina ngisho ngathi ngathandaza kuze kushone ilanga ngithi ubungoma busuke kuwe, ngeke kusuke. Wena oyokususa ngoba wena okwamukela. Wena okwenze okuhlabela imbuzi ukwenza lokho, wena ke kufanele ukwale. Abantu abazi abafuna ukuba bebe izangoma ukuthi ubungoma akukwazi ukuthi kususwe ngumuntu. Ubungoma ususwa umuntu okukho, hayi umuntu. Sengathi uNkulunkulu angenza ukuthi kuleli bandla kungenzeki ukuthi silokhuze sivume izangoma zibe phakathi kwethu. Amen. Nona moya wobungoma obuzwayo akube isifo sakhe, kodwa engalokothi la ukuthi etholakale esekhuluma nabanye uNkulunkulu, ngoba ushembe ukuphikile lokho. Ngiyakuzwa lokho. Amen. Ushembe ukuphikile lokho. Noma imuphi umuntu okhuluma nabafileyo ngokwakhe ningazihlanganisi naye. Amazi umprofethi lowo. So noma ungathi naye ngingumthandazi, it's still the same. Umprofethi is still the same. Noma ningathi hayi ngingumthandazi ngisona isangoma, kodwa ukhuluma nabafile ngokwakho. That is the gist of the matter. Noma imuphi umuntu okhuluma nabafileyo ngokwakhe ningazihlanganisi naye. Nkosi, Nkosi,
enkosini. Amen. Nkulunkulu wasekuphameni, Nkulunkulu kaShembe, sibonga umsakho nothando lwakho. Wena osivumele ukuba size phambi kwakho sizokudumisa. Cela Nkosi ukudumisa kwethu kwamukeleke Nkosi embusweni wezulu. Amagama akho, amagama ethu Nkosi walobe encwadini yakho ethandwa nguwe. Usenze Nkosi ukuba senyanye isono. Usenze Nkosi ukuba sithande ukungena embusweni wezulu. Usenze Nkulunkulu wasekuphameni sibe ngcwele. Ngelakho Nkosi igama manje phade. Amen. Amen.